Yabona la endaweni kuzomele ngihluphe ngenye indlela manje. Ukuze ngikwenze lokho kuzomele ngithinte u-Athando. Ngabani ufonayo. Hello. Uyaphila Athando? Ya ngiyaphila. Kuhle mawuphila. Eh kuhle ngempela. Ubulele yini? Ya bengilele. Ngiyaxolisa ukukuvusa usalele. Okay ngiyakuxolela. Ngiyabonga Athando. Cela ukubuza ngabe mina ngikhuluma noba? Ukhuluma noKhanyile umuntu ohluphayo la endaweni. Okay manje awusho ufunani kumina Khanyile? Ngifuna ukukubona. Hayi bo Khanyile kungani ufuna ungibona? Kunento ebalulekile engifuna sikhulume ngayo. Leyo nto ungakwazi uyikhuluma la efonini. Cha ngeke ngikwazi. Kuzomele sibonane ngo-past 4. Okay sobonana kephi nendawo? Indawo ngizokusendela ku-WhatsApp. Hawu isho ngomlomo. Angifuni Athando. Sawubona ntokazi. Yebo bhuti. Unjani ntokazi emhlophe njengesihlabathi solwandle? Ngiyaphila wena unjani? Nami ngiyaphila ntokazi. Sicela ukubuza ubani igama? Igama lami uSithandile. Awukwazi waqondana. Mawukuthi uzongishela vele uyeke. Hawu. Ibhadi lami ke leli. Kanti ubuzongishela yini? Hayi cha bengazile ngaleyo nto. Okay, buze ngani? Ngize ngenyawo zami. He? Wena mfana uyagula. Khanyile sengifikile. Ngiyabona Athando. Hawu Khanyile washo kanjena manje. Ulethi Athando. Ngiyaxolisa ukufika late. Yazi mina ngizwana nomuntu ofika late. Okay, uthe ufuna ungibona kwenze njani? Mina nawe ngifuna sibolekise ngemali. Ha ngempela Khanyile awudlali ngami. Ngempela Athando angidlali ngawe. Manje awusho ufuna siqale nini ukubolekisa ngemali? Ngifuna siqale namhlanje. Kodwa uma ungenayo inkinga. Anginayo inkinga singaqala namhlanje. Okunye ngifuna bayiboleke ngenkani imali. Ngiyaxolisa mina ngeke ngisakwazi. Athanda ucha nguthathi mina. Owami ucha uzowuthatha Khanyile. Okay, sungahamba manje. Bye. Yazi lo uyangijwayela ngizombamba. Yazi wemkhaya, mangila bona yonke into eyenzeka lapha egrawundini. Akudingi nokuthi ngize ngiye khona. Wemkhaya, ngikhuluma nawe. Eh mkhaya yazi ngiyacabanga la. Ucabangani? Eh mkhaya izolo ngivele ngabona isiphalaphala sentokazi. Ubani loyo? Usithandile. Uyishalile kodwa mkhaya. Bazosekelana isiphalaphala sentokazi. Sikuvumile mkhaya. Eyi, imfihlo-ke leyo. Yipani lelo mkhaya. Unamanga kulona. Mkhaya, qhubeka ushaye le ntombazane. Uzoyithola ngiyakuthemba. Usale kahle. Yilawo amazwi bengifuna ukwezwa. Hayibo, imhlola yami ke le. Athando, hlala phansi. Khanyile ungene kanjani kuvaliwe? Ngithe Athando hlala phansi. Okay, ngizohlala phansi. Athando njengoba ngilawo yazi ukuthi ngifunani. Khanyile sikhulumile nje izolo savumelana. Thanda ukhulumile mina ngivumanga. Hawu usuyaphika manje ukuthi uvumile. Awusho ngivume ngathini mina? Uthe okay. Ngiyabona wena ongazi kahle kodwa uzongazi. Khanyile uyangisabisa yini? Cha Athanda ngikusabisa. Phuma la ngingaze ngimemeze. Ngicele kahle ngizophuma. Hayi bo kanti kabani lana? Ikini. Kungcono obuya kwazi lokho ngithe phuma. Kulungile ngizophuma kini. Wasiphalele mkhaya. Ya mkhaya. Bengisacela usizo lwakho. Cela usizo lani mkhaya? Ngingamenza njani usithandile achazeke? Akulula lokho mfana Nzuzi. Bengicela ungitshela noma okuthathu. Okokuqala iba uwena, ungalingi uzenze umuntu ongayena. Okwesibili, Okwesibili mbuze ukuthi ufunani empilweni. okwesithathu siphelele. Okwesithathu mkhombise ukuthi ungamphatha kanjani. Khona ngisacela nebhonasi imikhona. Ibhonasi ithi mhloniphi, wona khiya omkhulu loyo. Ngobani siphelele? Ngoba amantombazane amaningi ayamthanda umfana ohloniphayo. Ngiyabonga kakhulu mkhaya. Ngiyamthanda impela lo muntu. Yebo, futhi angizenzisi. Ngiyabona uzenzisi.